Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namhlanje sizobheka iphupho lokugqoka ngokufana nomunye umuntu. Iphupho liyaye lichaze isimo somuntu ngokuhluka futhi livame ukubhekisa kokwenzeka empilweni yomuntu ngesikhathi sephupho. Ake sibheke-ke okungenzeka kuchazwe ileliphupho. Uma uphupha ugqoke ngokufana nomunye umuntu, lokhu kungaba nokuchaza okuningi. Iphupho libonisa indlela othanda ngayo ukuthi abanye abantu bakubone. Lokhu kusho ukuthi kungase kube khona izinto ezithile ozihloniphayo noma ofuna ukuzifunda kubantu abathile empilweni yakho. Noma-ke futhi impilo yakho mhlawumbe isusela emiboneni yabo noma indlela abaziphatha ngayo. Kwesinye isikhathi, uma ugqoka okufana nomunye umuntu, kungasho ukuthi kukhona isifiso sakho sokufuna ukunqoba izinselelo ezifanayo nezalowo muntu onaye ephusheni lakho akabhekene nazo. Okungenzeka-ke futhi ukuthi unesifiso sempilo efana neyakhe. Leliphupho lingabuye libonise ukuthi kukhona ukugqugquzela okuthile okwakha umfutho wakho wobuntu. Kubonisa intshisekelo yokuziphatha kwakho noma ukuqonda kwakho okuthile okubona kukuhle noma kubalungele abanye abantu. Ngamanye amazwi, iphupho lakho lingaveza ukuthi unenhloso yokuhlomisa ubuntu bakho ngenhloso yokuthuthukisa impilo yakho nesimo sakho senhlalo. Uma sibheka zonke lezi zindlela, ziyabonisa ukuthi leli phupho lingabonisa indlela obona ngayo ukuziphatha kwakho nokuthi ungakuthokozela yini ukuthatha izindlela ezithile ukuze ube umuntu ongcono. Lokhu kungasho ukufuna ukuqonda okuningi noma ukulandela izindlela zempilo ezicacile ezikuthuthukisayo. Ngamafuphi, leli phupho lingaveza isifiso sakho sempilo yomuntu othile empilweni yakho. Futhi lingaveza ukuthi izimo zenu ziyafana noma senisesigabeni esifanayo ngokwempilo. Kodwa-ke lokhu kuyaye kube izimo eziningi ezahlukene. Kuyenzeka-ke kube izimo ezibonakalayo noma izimo ezingabonakali. Siyabonga, nisale kahle.